This is Baba Dr. Voices about John Farnham Pleasure Academy Zulu Amancanyisa. Yeah. Ake sikhulume lento le. Bantu besilisa, how do you appreciate umuntu okuzalele umuntu? Lo muntu okuzalele yena namhlanje ungunkosikazi kuwena. Lo nkosikazi okuzalele beautiful girls. Beautiful girls. Umngakho akanayo ingane ekhubazekile. Akanayo ingane ekhubazekile. You are doing very well. Umkhokazi wakho akazabe nengane ekhubazekile. Kusho ukuthi umngakho ufike nalo genealogy ukuthi abanazo ingane esikhubazekile. Akho ngisho umuntu ohlanyayo ekhweni lakho. How do you appreciate lo muntu wesifazane owugogo into ayenza kuwena? The best thing to do is to show love kumkhokazi wakho. Show love umkhokazi wakho. Tshengisa uthando umkhokazi wakho. Into engizoke ngicela nje wase February 14 ake umlethe nje la kubabudodela sike sizokucheckelana simfake emshinini simchecke zonke izinto. Uphinde umkhokhele futhi wena u600 hayi uthi uzokhokha phela. Utshengisa uthando nje ku Valentine uyeke lokuthengelwa ucadolo umkakho. Umkakho omdala for iValentine ukuthi umkakho nje obesengaka nje ena 42 years. Nawe nje sisiwami mtshele nje umkhwena wakhe into eyiqiniso ukuthi the best thing to do akukuthatha umama umlethe nje ugogo noma ngaba usekho kona raso banike laba bamlethe lo muntu ohlala nogogo nje transfer imali bamlethe simfake emshinini ugogo simfake emshinini simchecke mesithola okunye simthathe ahambe uthathwa amagazi. How's that? Ugogo uzojabula ugogo nje uzojabula ngoba ezinye izinto ofuna sizikhulume nawe raso sisiwami. At the age of 42 usalinde iValentine kahle nawe nje ngempela ingane bayihamba nge11 ngane yakho ifihla amaflower ingane yakho la endlini ewatholile kade iqethuka nale kade khona inamaflower ingane yakhe na 23 years nawe usalethelwa ucadolo lo kwa Valentine. Wena sefuza ulinde Mother's Day mdala for that. Linde Mother's Day ukhohle futhi le nto le bese kufanele iMother's Day kuphela. Ngeke kujole ingane yakho nikwe imbali nawe futhi usanika ucadolo at your age ngeke udadewenu lona 24 years wena njengoba usushade udadewenu naye usanika ucadolo nawe usanika ucadolo kunesikhathi sokuthi osanikwa ukhula ukuthi ngasena kukhiwe nje imbali lapha ezinganemsebenzi versus zinikwa wena ngobani awenze okunye ubheka izinto zomama wena at the stage now okusona usulinda nje iMother's Day phume nje kulonto yocadolo. Kodwa nje into ebengisho nje ukuthi nje ake sinike uthando ogogo bayenzile lento le.